ubengafuni ukuba accountable uKhrotman mengabe uwumuntu ofuyile onemfuyo imfuyo yakhe ingakhuli ngendlela angasikwazi ukugcina imfuyo yakho soxeka wena mfuyo ukuthi uyifida kanjani imfuyo yakho ngaleyo ndlela umzali iba accountable abazali bethu abazizalayo oma obaba ababe responsible enye into ezobuyisiza Khotman ukuba honest nezingane you understand Khotman thina sibhekene nesambalo esinjani ngoba igeneration yethu ikhula ku social media ikhula kuma Facebook ikhula ku Instagram kunomzali namhlanje ingane yakhe ezothi ifunda ugrade 8 ibone izithombe zakhe unappropriate kwi social media ngoba ukuzidelete zonke ungayisusa iaccount lapho bese zatrenda kwenza kanjani kunengane ezobona ukhogwayo enevideo engekho right kwi social media Khotman ukuthi ingane ekholele madlozeni umhlabela kanjani ugogo wakho Khotman umenzela umsebenzi umuntu okholele into enzesinto unevideo yakho umbone ehamba nquni ngoba phela sizokhula ekuthini Khotman exactly Khotman so into eziningi zilimala ezandleni zabazali bithatha izinto light bethi ingane yami angifuni yenziwe ukuthi ingathinto umuntu iqanda lami iqanda lakho mase libonile linukela umphakathi elihluphe thina sikudabulela ingane eziningi ezamaphara namhlanje abazali bane role kakhulu umzali eyiphikela ingane ekuthiwa lengane iqala ukwenziwa no2 emelapha ngathi uhamba nayo ngoba ingane kwena ihlala ingane Khotman but baningi abantu abayiviwa mephuma egceleni iyashintsha kunengane Khotman kunemizi kudala esasazi ukuthi awungene ekhaya ugqoke lesigqoka sifuneki kuba kwakho akasifuni uma wakho akasifuni ngisathi uyasigqoka emgaqweni mase ufika egcekeni uyasikhumula it's uyasifihla ngoba kunomthetho la ekhaya Khotman so i-generation efayo njengamanje abazali abazama ukuba accountable tell ingane yakho ukuthi lezi indlela zasebusuku angiyifuni uyihambe ingane yami intombazane ngoba mina ngakuthola ngale ndlela ngahamba ebusuku ngangiyiwa net stand yababo wakho kwenzeka kanje tshela lo mfana wakho ubuyisa amantombazane la egcekeni ozowenza ngoba wena net stand ukuthi njengoba uhlala udiniwe ukuthi ubaba unayo watholakala ngayo le ndlela le njengoba sixakekile la ekhaya ngakhuzwa nami ekhaya ngangalalela ingakho isimo sinje so njengoba ngikuyala ngento engiyaziyo ngoba wani nothungu wenzini abazali baba yingilosi Khotman ama-testimony awo bawashe inganeni zabo bawaxoxa nabangani bayo ingane iphume emgcini uyivuna ufuna ube ungane wengane masixaka masuba inkingi uzophuza kanjani nengane yakho masuphinda uyayithethisa Khotman kanjani mina ngizoyithethisa kanjani ingane yakho mengoba ngumakhulana o responsible iphuma phambi kwakhe igqoka isiqhebhe esiwu3 cm Khotman iyongena kwi-Uber mina ngubani ngumakhulana ngitshela ingane yakho leyo into yenza under your nose uyibona Khotman because enye into eyenzeka kwama household ubona ukuthi nezingane zamantombazane ayisayiphethe kahle kuba khona abafane emndeni kube khona amantombazane umfana ubhutwazo lezi ingane zamantombazane ukuthi laba baye kugqoka igqebhe la kanje abayiphuma begqoke kanje ukhulunyiswa ukuthi umfana uyayibona ingane zabo imizi igqoka igqebhe and akayiboni njengosisi bakhe uyibuka ngehlo lenyama ubuka lento esuke albisazo ngaleso sikhathi kuba umzali othi yekani ingane yami iyawuthanda umzimba wayo muhle umzimba wayo mama umdala uyazi ukuthi uvela kwalo mzimba uyirisk kangakanani ngaphandle Khotman kukancane ukuthi sibe nentshisekelo yokuthi mhlambe sihalela amasulumani in most cases because siyibona imizimba yabo ngeke uchazwe amehlo nje kuphela indlela abayigayida ngayo awukwazi ugqoka uniform yama security mase siqhoba sifuna usizo ukuthi awulona security ngaleyo ndlela mengisho njalo Khotman kunomuntu njengoba ngingenele la ukhosini oyi security ngaphandle ogqoka uniform yama security but angikwazi ukuthi mabe sengifuna usizo kuyena ethi akalona security